So wafunda amabanga aphansi naphezulu khona? Angaze ngiwazi aphezulu amabanga, mina ngagcina kwaphansi kuphela. Okay. Anginawo aphezulu, angazi nokuthi umnyango ongena esikoleni ekuthiwa i-high school ungakuphi. Hayi, angazi ngibe nalo. Manje lihlala kahle unayo lokuthuthuko naye engaka ivela kanjani? Ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi singabantu shuthi ngempela siphethe into engafani ngoba abanye bathi imfundo ukhiwe impilo. Yeah. Mina ngithi imfundo mabambezela. Ngelele kule video sifuna ukukhuluma ngevideo esivule ngayo la khona kukhona abakhulumi ababili omunye ekuveza ukuthi isikole noma imfundo umabambezela. Sibonile ke nabanye inkosi yami bephendula bethi ku wrong imfundo ayiwona umabambezela noma isikole asiwona umabambezela. Sibonile ke nalokho ke ake singene kuyona ke sicacise ukuthi why kuveziwe ukuthi imfundo uyumabambezela vele enye imfundo uyumabambezela. Ake singene kuyona ukuthi thina as abantu sazi ukuthi imfundo okuyiyona yona eqondile ne-right ile mfundo oyithola esikoleni kanti shaye phansi kwashunqa uthuli. Yabo, number 1 kufike kube khona izikole, kuzoba khona ama-private schools. Isikole nama-private schools khona imehluko. Kuzoba khona imfundo ozoyithola kubantu ophila nabo. Kuzoba khona imfundo ozoyithola kwizimo ohlangabezana nazo. Right? Kuzoba khona imfundo ozoyithola kubazali noma kubantu abadala noma kubaholi. Imfundo ayitholakali kuphela esikoleni. Yilapho ke la sifuke sishaya khona kushunqe uthuli. Le mfundo esithola esikoleni iyona leyo mabambezela. Lesithola esikoleni, not private schools. Sakhuluma ngesikole. Lesithola esikoleni iyona ewumabambezela. Manje abantu abaningi bazi ukuthi just because ngifundile imfundo esikoleni kusho ukuthi I have all the source of information I need ukuthi ngibe umuntu ngikwazi ukuphila impilo. No. Ziningi indawo eziwumthombo wolwazi other than school. Other than isikole. Yabo, manje kokunye uthola ukuthi lento umuntu uzomenza abe dom because wazi ukuthi lokhu akuphethe from isikole ikona kona kanti no. Imthombo omningi isikole, abantu, izimo zempilo, abantu abadala, abaholi, izazi, miningi imthombo yolwazi kodwa thina sazi ukuthi umthombo ukuwona alright ilo okuthiwa isikole. Kanti shaye phansi. So isikole siba kanjani umabambezela? Okuqala into edala ukuthi sibe umabambezela it's the type of information they offer to you. Ngabe lesikole okusona sikunika information ekanjani? Ake senze example. Umlando. Thina ezikoleni besifunda indaba zomlando wako French, omaBoers, omaNobles, umlando wako England. How is that relevant to mina as uMakhanya? Awuvungibambezela lo mlando. Mase ngibuza abantu abaqeda isikole 10 years ago, nisayikhumbula into enifunda, insize ngane empilweni. Niyabona nanibambezela. Mase ngibuza abantu ababefunda 10 years ago befunda umlando omaBoers obani history le insize ngani lawo maqhwakhe lawo inonwalebhela ansize ngani empilweni njengamanje a-apply kuphi empilweni iqhwakhe lelo labhela likusiza ngani njengamanje. That's why uthola abantu bayalo bathi kodwa mina ngifundile mina nginama degree ngizophatha umlungu umuntu ongena degree ngoba vele wawubhizi nomabambezela. Wawubhizi nomabambezela vele. Isikole is not the only source of information. Futhi nakhona it count what type of information are they feeding you? What type of information are they feeding you? Yabo. Kunengane eGerman njengamanje ifunda about mining where la eSouth Africa nama mines wena wazi lutho ngemining ubhizi ulephi lamaqhwaqwa
ngobani ubanjwe ngomabambezela vele nge-information onikwa yona. I-information onikwa yona futhi i-information ezokwenza ukuthi ungabi bukhali kodwa futhi uthembele kubantu bezizwe, ube sincelebani, ufuna imisebenzi. Why bengafuna ukukufundisa ukuphatha? It's because vele kumele ubambezeleke ngaso isikole lesi bese utshela ukuthi uphethe igolide wena. Yabo? So it counts. Into edala ukuthi sibe umabambezela is the type of information they offer you. Ngeke ngenza ama-examples ngathi khona isikole, khona i-private school. Go to private schools. Ingakho kwama-private schools bewabizisa imali ngoba akumele ngingene nombani. Uya kuma-private schools 50,000 amanye 100,000 school fees. Abazona iphukuphuku abazali abakhokha leya mali. Futhi vele ingoba vele kumele ukuthi i-system yenze umsebenzi wayo ukuthi ohluphekayo ahlale ehlupheka, ocebile ahleze ecebile. Yabo? That's why kukhona i-school fees esibiza ngobani le information abayithola lapho kuma-private school ayiwona umabambezela njengale information wena oyithola esikoleni samahala. Yabo? Yabo kuma-private school ingane ziyafundiswa, zenziswa ama-practicals. Mifunda ngehlo ihlu libona live, right? Kufika inkampani lapha ezisponsorishe leso sikole, ingane zithathu ziswe inkampanini ziyobuka inkampanini ukuthi operator kanjani, imshini isebenza kanjani, abantu baphethwe kanjani nani. Mawukuthi ingane yahluleka esikoleni, khona ngisho ama-sports, khona o-rugby, khona o-tennis, khona o-hockey, khona o-swimming, ukuze ingane imihluleka kulesikole kodwa bakwazi ukuyi-identify ukuthi likuphi ithalente lakho. Thina iy'kole zethu azikwenzi lokho. Isikole should be able to identify ithalente lakho. Isikole should be able to identify isiphiwo sakho ngoba njengoba uze le emhlabeni uzophila isiphiwo sakho. But it's one size fits all. Sonke kumele sihambe sobasebenzi. Isikole sisifundisela thina ukuthi sibe dependent kwi-system, not ukuthi sikwazi ukuyimela. Therefore umabambezela vele. Umabambezela. Lendiso lemsulu. Abona there should be a big difference ekuphileni impilo kumuntu odlule esikoleni nomuntu ongakazi adlule esikoleni. There should be a big difference ukube kuthiwa siwona umabambezela. Yabo? Those people, they can't identify your gift. Le mhlabeni uzophila isiphilo sakho abakwazi uku-identify igift yakho bayinourish as isikole. Uphuma esikoleni igift yakho sicwebezela usuyazi nje usuzoyi-apply emhlabeni. They will never do that because kumele ukuthi ungene kulomgudu abakubekele yona ukuthi hamba ngawo, which is to be dependent ku-system, to be obedient ku-system. Yabo? So with that being said, if umkhulumi ethi mina ngashiya phansi angiqedanga ngafunda amabanga aphansi, nami I wish I did not waste my time ngokuthi ngiye ku high school no college. Waste of time. Isiphiwo sami mina ngisibone manje sengimdala. Waste of time. So it depends. Isikole is not the only source of information. Information uyithola esikoleni, i-information uyithola kubantu ophila nabo, i-information uyithola kubantu abadala, i-information uyithola kubazali. That is education. Yonke into engikhuluma nge-education uyithola kubazali, uyithola even kuma-experiences. Manje akumele umuntu bese vala ingqondo azi ukuthi the only education comes from the school phela. No. Uzoyibambezela uma uzoza ngaleyo mentality empilweni. Uzoyibambezela kakhulu. Siyabonga kakhulu.